Wengeneza ukuthi impela sibona lapha ke insizwa yasemdletsheni kuyilona ke Igcokama Elisha nje bayiselikhiphe ke izindaba ke ezimnandi ke kubathandi nabalandeli bomculo wakhe. Bafethu impela phana basigibela udaba. Ngesiqale sinibingelele yona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ngane yona channel akuwenza kulungile uciphize usubscribe na notification bell khona uzothola zonke izindaba ke shishayo nazo ezi3 nayo. Ke wengeneza ukuthi impela sibona lapha ke insizwa ke yasemdletsheni Igcokama Elisha njengoba ke selimemezele ke usuku lokuphuma ke komsebenzi wakhe ka2024 njengoba ke eseqinisekisile ke wengeneza ukuthi ke ngako mhla ka30 kuNovember ziyakhala. Impela ke ziyakhala wenganeza kwethu umsebenzi ke uyobe ke ugcwele abantu ke impela ke sebezenzele ke kuwona bafowethu impela ukhala kakhulu ke wathi cha impela ke ngako mhla 30 kuNovember ke usuke ke uyoluvala thaqa yobe kukhonya yena ngaloke lolo langa. Ke wenganeza ukuthi impela ke sibe njalo ke izindaba ke ezinhle ke kubathandi nabalandeli ke beGcokama Elisha njengoba ke sazothi ke ngayo kumhla 30 ke uyena kuNovember uyaphuma ke umsebenzi walo Igcokama Elisha. Kanti esikakuhle wenganeza ukuthi njengoba ke sazothi ke ngaye phela kumhla 15 kuyena ke uNovember insizwa ke yasemandaba ke ukhuzani ke indlamlenze umvukambongose usezana ke walimemezela losuku njenganosuku ke okuzophuma ngalo ke ialbum yakhe lapho khona ke ethi ke ngadlala ukuhlupheka. Ke wenganeza ukuthi impela ke zinjalo izindaba ke bese impelele zona kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje impela ke thina ke ake sehle ngobonde idibani yona ivideo elandelayo.